Siyanibingelela nonke egameni lenkosi yethu uJesu. Isikhulumi sethu namhlanje umfowethu uSimo Shabalala ozobe eshumayela esusela encwadini kaMateyu chapter number 28 esusela kuverse 19 kuya kuverse 20. Siphila esikhathini lapho wonke umuntu ubhizi. Abantu babhizi ngezinto eziningi ezahlukahlukeneyo. Abantu abangakholwa babhizi ngezinto zabo zomhlaba. Bafuna imali, bafuna ukuceba, bafuna ukuphila kahle. Bafuna amandla, power. They want to dominate and rule this world. This is surprising ngoba namaKristu now are busy afuna lezi zinto ezifunwa yizwe. Meaning that lokho izwe likufunayo namaKristu now aphinde futhi atholakale khona. Nawo afuna imali, afuna ukuceba, afuna ukuphila kahle. Afuna lokho kubizwa ngokuthiwa i-soft life, impilo yokuncebeleka, impilo engenama trials, impilo engenakuhlushwa, impilo engena rejection from izwe. Babhiza bazalwane baze bakhohlwa na umyalezo uJesu asinikeze wona noma asiphathise wona noma sithume wona lapha kuMatthew 18 uMatthew chapter number 28 from verse number 18 kuya ku verse number 20. Lapha ethi khona uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi nibabhabhadise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oyingcwele. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Amen. Lapha masifunda uMatthew 28 uverse number 18 kuya kuverse number 20 sithola nje izinto ezintathu. Sithola igunya lika Jesu Kristu, i-authority of Jesus Christ. Sithola igunya levangeli, siphinde futhi sithole nesithembiso sika Kristu. Verse number 18 uthi ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Lo mlayezo uthi mawuqala uJesu uqala nje ngomnqamla juqu lapha ku verse number 18. Empeleni uma uverse number 18 engelona iqiniso, therefore verse number 19 and 20 useless. Noma uma ungawukholwa uverse number 18, uma ungawukholwa uverse number 18 ukuthi uJesu nguyena oliqiniso, nguyena onamandla futhi uyena obusayo, therefore there is no need for verse number 19 and 20. This means that for wonke umzalwane okhona wonke umuntu ozibiza ngomzalwane kufanele akholwe kuverse number 18 ukuthi uJesu unawo wonke amandla. Amen. uJesu unawo wonke amandla. Kepha la akakhulumi kuphela ngegunya authority. Empeleni usivezela umehluko phakathi kwamandla negunya. Akangenza umzekelo. Umdlalo webhola noma ngalidlala kangakanani ibhola, noma ngaba neskill noma shaya amagoli angakanani, kodwa ureferee unegunya nokuhlulela umdlali. Ngakho igunya lika Jesu Kristu lidlula noma lingaphezulu lika referee, ngoba akekho noyedwa ongaliphikisi. Futhi masikhuluma mangenza ngayo umzekelo ukuthi ebholeni kukhona lokuthiwa i-VAR esingasiphikisa isinqumo sika referee. Kepha uJesu akekho ongaphikisa isinqumo sakhe noma i-authority anayo. Ingakho ngithi uJesu unawo wonke amandla, he is the authority uqobo lwakhe. Unawo wonke amandla, uligunya phezu kwakho konke okukhona emhlabeni. Meaning that there is no human being, akekho umuntu ongaba phezu kaJesu, uJesu kuphela onguNkulunkulu. nguJesu kuphela
obusayo, who has the final authority noma who has the final say ukuthi kwenzakalani emhlabeni wonke jikelele. Uma sifunde lapha incwadi yabase Efesu chapter number 1 from verse number 21 kuya verse number 22 uthi ngaphezulu kwakho konke ukubusa negunya namandla nobukhosi namagama onke aphathwayo kuleli kungeleli lodwa kodwa nelizayo wakubeka konke phansi kwezinyawo zakhe wamisa abe inhloko phezulu kwakho konke kulo ibandla. uEfesu uyakufakazela lokho ukuthi ngempela uJesu uyena yedwa obusayo. Noma kuthiwa kukhonani emhlabeni noma kuthiwa kukhona bani ngiyangizwa abanye ba praise uShembe njengoba nje kunyanga kaJuly abanye basebe kade besemgidini wakhona from the 1st of July up until the 31st the 31st of July uma ngaphazama ngoba ba praise uShembe. But uma sifunda uEfeso uthi uJesu nguyena yedwa obusayo, nguyena yedwa negunya, uyena yedwa onamandla, uyena yedwa oyinkosi yamakhosi. Meaning that namagama aphathwayo kuleli la emhlabeni siphila kuwona, they have no authority above uJesu Kristu. Oh amen. uJesu ngaphezulu kwakho konke emhlabeni nasezulwini. In fact njoba ngingasho ukuthi ayikho noma likho igama elingaqhathaniswa neluka Jesu Kristu. Oh amen. Verse number 19. Uma sifundi verse number 19 sithola igunya levangeli. Uthi mawuqala phu verse number 19 uthi ngalokho hambani. Uma sifunda lela gama ethi ngalokho noma therefore ngesingisi, meaning that kukhona suke sekushilo ngenhla. Lo kusho ku verse number 18 uma ukukholwa lo kusho ku verse number 18 therefore u verse number 19 usekunikeza ilokhu nje go ahead uthini ngalokho hambani nenze izizwe abafundi bami. Verse number 19 uma uqala uthi hambani therefore go. Lo go loyana is in a present tense. Empeleni ugo loya it's a verb, it's an action verb. Meaning that it njoba action verb futhi it's into eqhubakalayo. Oh amen. And it's also in a present tense, meaning that we go abazalwane, they are expected to go and make disciples. They go and teach ivangeli lika Jesu Kristu. Imihla yonke yabazalwane ukuphila kwabazalwane noma mandate yabazalwane konke kufanele bakwenzele udumo luka Jesu Kristu. Ngamanye amazwi lonke ithuba umzalwane alitholayo, he must preach the gospel, whether emsebenzini emgaqweni noma kuphi wonke umzalwane. This is a call in fact for each and every believer to go and preach the gospel, because the gospel is a necessity ebantwini. Oh amen. In fact, this is a command. This is a command for each and every believer ukuthi akahambe umzalwane ashumayele ivangeli lika Kristu Jesu. Oh amen. Ngoba ilona lodwa elikwazi ukuhlukanisa umuntu nesono, elikwazi ukuhlukanisa umuntu nokona. Ilona lodwa elikwazi ukwenza umuntu ayeke ukona isono, ayeke isono asithanda kakhulu noma esithanda kangaka, alandele noma alangazelele uJesu Kristu. Oh amen. Abazalwane, they are expected. This is a call for each and every believer ukuba siyahamba siyoshumayela ivangeli lika Kristu uJesu. uJesu does not expect the world to come to the church, but he is expecting the church to go to the world and make Christ known and preach the gospel of Jesus Christ. It's a pity today ukuthi there's a little difference between Christians and the world. Believers are afraid to kubiza isono ngesono. They sugarcoat it. They are afraid of sharing the gospel. They are afraid of kwenza yonke into uKristu asiyalele ukuba masiyenze siyenzele udumo lwakhe. This is a call
This is a call. Kuthi nje ngibuza ukuthi, do you preach the gospel? Do you share the gospel? Ingabe abantu mabebona wena mzalwane bayabona yini umehluko? Bayambona yini uKristu uJesu ku? Singakhohlwa lapha encwadi kaMateyu chapter number 5 verse number 16 uthi makukhanye ukukhanya kuhle ezweni lonke kuze abantu bezobona uNkulunkulu badumise uNkulunkulu. Do they see that? We have to call the world. We must call the world to Jesus Christ. We have to call the world into obedience to Christ Jesus. It's either we call the world to Christ or the world will call us to disobey uKristu. Njengoba kwenzeka nje inkundleni ezahlukahlukeneyo, it could be TV, radio, even social media. People, they are mocking the gospel. We have to call the unbelievers ukuba balandele uKristu Jesu. Balandele uJesu Kristu. Balandele uJesu Kristu. Verse number 20. Verse number 20. Uthi nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. 1. Mayithi lapha bekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni. 1 uJesu usinikeza iassurance. Uthi uzokuba nathi. In fact uthi unathi akasho ukuthi nginani, akasho ukuthi ngiza kuba nani. Meaning that he's always with us. He's always with us. uJesu usinikeza isiqiniseko kusemanje ukuthi he is with us. He is with us. Uhlezi enathi. When we preach the gospel, we must philele uJesu. When we preach the gospel to unbelievers, we must philele uJesu Christ. When we face rejection from emhlabeni, he is with us. When we go through our trials, ahlukahlukeneyo, he is with us. He is with us. Ngakho ke kungakho kubalekile singabazalwane, ingakho kubalekile singabazalwane ukuba silishumayele ngempela ivangeli. In fact lo mlayezo uqondise ngqo kuba bazalwane, the believers. Lo umuntu ozibiza ngomzalwane ukuthi go out there and preach the gospel for uJesu Christ. Lishumayele ivangeli. Njengoba linjalo, ivangeli lehlukanisa umuntu nesono, lihlukanisa umuntu nokona. Ivangeli lenza umuntu asuke ekoneni abambelele kuJesu Kristu. Oh, amen. We must preach the gospel. We must suffer for the gospel. We must suffer for the gospel. We have to suffer for the gospel. That's the difference between today modern Christianity and Christianity yakudala. Ukuthi labazalwane, they're willing to go all out for the gospel. They're willing to suffer rejection. They're willing to be persecuted for the gospel. Where else thina uma sike saface nje rejection eyodwa, we give up. We give up so easily. Uma uJesu yasassurisha ukuthi uma even if noma sihlushwa noma silahlwa imndeni yethu, he is with us. He is forever with us. Uma imizimba yethu igula inokugula, ukhona uJesu. He is there. He will be with us. He is with us. Uma sindwa ijoga noma ijoga linzima, uJesu khona uzokusithwalisa. Uma ukukholwa kwethu noma ukukholwa kwakho kutestwa kulingwa kufakwe emlilweni, uJesu, he is there. The only thing that we have to do, it is to first believe that uJesu, he is the authority. He has the authority. Go out then preach the gospel. uJesu unathi kuze kube sekupheleni kwezwe. Uyasho ukuthi kuze uyasho uJesu lapho uthi mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe.
Therefore, he is with us. He is forever with us. Asivala amehlo. Nkulunkulu engcwele, siyabonga Nkosi namandla leli thuba. Nkulunkulu engcwele, dumo lonke nezibongo zonke Nkosi elungileyo zingezakho. Mana njalo Nkosi, malidunyiswe njalo lakhe igama. Nkulunkulu engcwele, Jehova olungileyo, sikhumbuza Nkulunkulu namandla lawo mazwi ukuba Nkulunkulu namandla to go and preach izwi lakho, the gospel of Jesus Christ. Kube uludumo kuwe egameni elinamandla lomfelo uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Sibonge kakhulu kwisikhulumi sethu sanamhlanje. Sibonge kakhulu nakini nonke enisiphe indlebe. Intshumayelo kanje ziyatholakala ku YouTube na ku Spotify. Amandla Ensindiso podcast. Siyabonga.